Uyajola? Angeke ngisho ukuthi ngiyajola bhutami. Iphepho nje kehla kuyenyukela kodwa ngasho ukuthi ya ukhona khona. Manje lo muntu okhona lenza into serious noma niyidlalela? Ukube sente serious wena ungaba nentombi nibe serious masibe ematsholeni ngalezi ikhathi asingibo. Yosha o5 manje kusile ekhala nezinkukhu sekuvuke ngisho basakasebelele. Hayi. Uma nentombi wena serious nangabila ngalesikhathi angijoli kahle kahle usekuyigaba phela ngoba sengiyenzela ukuthi ngingadliwa amakhaza otherwise ngisengeli mina bafethu ngisengeli kodwa ngiyajola kodwa ngisengeli kahle kahle ngisengeli kodwa ngiyajola It's available like nami ngakuthatha. Ngiya-available. Oh my God. Wow. Ongangibona ukuthi angiphatha kancane lo ngiphethe kwamanje ngoba lo ngiphethe kwamanje ekho into ayenzayo udala ngesikhathi usela amanzi enhlanu wedada. Well. Next question.